Ekuseni. Hayi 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 hayi. Hayi bo, hayi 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 nabazali mina hayi hayi hayi. Hayi hayi. Sawubona. Sawubona ba. Oh bhuti, oh bhuti. Sawubona. Oh mfana. Awu wena uyingane wena. Inyanga encane kanje. Awunasiphandla futhi. Ah mina ngikholwa ukuthi uyinyanga. Uzodelela la noma uzofuna usizo? Ngizofuna usizo. Yazi bengithi ngizoficela ubaba nje. Kanti umngani wakho wena, hey wena mfana, hey wena mfana, akusikho kini la. Akusikho kini la. Shona usizo sengalo, uphuma uhambe la. Baningi abantu abeza la. Tengizela i Thula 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 mfana, ungabisangitshela. Sebengitshelile, sebengitshelile mfana, sebengitshelile uzwane. Sebekutshelile? Uzolungisa impilo yakho ngoba ula wena. Akuyikho into ehamba kahle empilweni yakho. Uyinyanga ngempela wena. Uyinyanga wena. Usungishaya phela ngiyabuza ubuhlungu wenzani uyahlanya. Ngiyinyanga ngempela kodwa ubuhlungu ngiyabuza. Uma ungishaya wenzani? Uyahlanya ekhanda. Mfana wami usendaweni e-right. Uzomele ukhanyise-ke mfana nawe uyazi. Awufiki nje enyangeni ungakhanyisi. Khanyisa mfana, khanyisa mfana, khanyisa mfana. Angiboni mfana kumnyama, khanyisa mfana. Wenzani manje uthi khipha ifoni wenzani manje? Ngakhanyisa. Hayi bo, mfana uyangixhopha vale le nto yakho le. Khanyisa, menzi khanyisa ngikhanyisa khipha imali ubeke phansi. Angikwazi ukuhlolela ingayiphethe imali. Awungani phuma ngesango uhambe. Afike nesilungu sakho la mfana. Awunayo mhlasimpe i-akhawunti-ke ke yabona lokhu kwasebhenki. Nana ngisule manje. Mfana ngisule mfana. Ngixhophekile mfana yazi. Qhubeka usathini i-transfer? Eh eh ah. Into mhlasimpe usenda send imali yabo i-account kanje. Ibhange. Ehhe. Khona khona lokho. Azi uthini mfana wami? Awuye usende lapha ungene kolami ucingo. Hayi. Oh. Awusheshe mfana, usheshe mfana, usheshe mfana. Awufake i-account number yakho la. Izokubizela. Cha ifake. Eyo mfana senda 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 nayo ngiyona nje le. Eh? Senda lapho senda senda mfana senda mfana. Senda mfana senda mfana senda mfana senda mfana senda mfana senda mfana. Senda. Senda malini? Ya, ngisakubuza lokho kube imalini? Senda, hawu, senda. Cha, ngibuza ukuthi malini. Ngicabanga senda malini? 50 150 150 150. Eh, ungabisabuza vele faka 150. 50 rand unamabhadi ungalingi ufaka 50 rand. Awungeni 50 rand la. Faka 150 sheshe manje sheshe sheshe sheshe. Akube zikhinda akube zikhinda kusheshe. Sheshe mkhulu sheshe. Man, bungathi 50 Faka u-150 mfana. 150 send shesha mfana. Hayi. Singenile. Awu. Nayo nayi nayi nayi. Hayi bo 200. Hey, hey. First Cisha la. Kushaya ngezulu mfana ngihlanyela wena. Letha ubhozo wakho la. Letha ubhozo, letha ubhozo. Ngithi uma nginuka lo bhozo lo, ngibona uma wakho. Uma wakho lo washona ngithi. Hayi. Cha phela ngeke uphike yonke into engisho uzophuma phela. Yabo mfana wami, uma uphuma la wena. Uphuma la uzobuyela esikoleni. Wena uzobuyela esikoleni uma uphuma la. Mina ngibuyela esikoleni. Ehene. Waze kanjani uthi ufeyile umatric? Unamanga wena. Unamanga wena. Futhi buyisa imali yami u50 rand. Hayi uzohlanya udakiwe manje. Udakiwe usuyadakwa. Man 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 Udakiwe. man. Eh. Ongitshela ke mhlasimpe ke yabona. Uthini? Eh phela ukuthi imoto ngizohamba yiphi? Eh mfana. Wena. Uzosebenza emayini wena. Le eMpumalanga ushawe itshe la ushone. Namanga wena. Ngoba ungikhola sala kanjalo ke mfana wami. Sala kanjalo ngoba ungikhola. Uzothatha imali yami lapho, udla imali yami. Manje wenzani ke manje? Uzongenzani? Icadulisa bheka mfana. Ye wena mfana, ushiye phansi icansi ubuze xabana impela ukushaya ngezulu ngempela mfana wami yezwa. Hlanyele nje. Okufikile la. Wona uthi ngathi uyinkosi wena mfana. Wafana uma ungaphinda uthatha into zami uhlaba ngezulu buka. Phuma uhambe la. Ungabuyi futhi nomalume bakho. Hamba. Hey wena hamba lapho manje. Shit, hamba. Sengathi ngake ngabuya nomalume bakho lo.